Igama lami uDr. Ntwana Kamsito bafethu. This is my SABC kumnaka broadcast show bafethu. La ngikhona khona bafethu. Busy khona la evusibuze bafethu. Ila khona today bafethu. La ngikhona khona namudoda bafethu. Sandibona ngani nonke la ngikhona bafethu. Sawubona la khona kunjani mfowethu. La khona ekhaya. Madoda umnaka broadcast show. Morning drive bafethu. What's ekuseni bafethu. Njalo lokho bafethu ethi mina bafethu sizokhuluma later on bafethu. I'll be live bafethu. Khumbula ukuthi from 8 o'clock bafethu up to 9:30 bafethu ku evening drive la ngikhona ngilayisha khona number bafethu. Ngalesihlanu nangamcebula bafethu yashi nabo bafethu. Khumbula ukuthi bafethu you don't choose ngalesihlanu umgcibelo usonto ngidlalela khona esithandwa yimi futhi ngilanga udlalela khona kudlala umculo omnandi futhi but Monday to Thursday yila wena uchoose khona ukuthi nguphi music longathanda ukuthi ngidlalele wona futhi danko futhi phuma kanje.